awuphinde impendulo yakho. Just be short. Ibe imfishane, ungalandi indendeni ufake exoxa mfana. Njengesoka. Hawu, awuthi uthemba isoka. Kunjalo. Uzwa kufazi wombuso emikhona la umikhona ethi wasebenzisa igama lokuthi abantu abalwe. Uthi yena wathi mayicaphuna ligama wathi kusho ukuthi yena ngokomqondo wakhe wena wogqumezela ukuthi abantu bavuka umbhedukazana. Khona ungakushomelana nalokho na Ayibhuda ichoba into ala kanina. Esabonga futheyisa. he was telling Eli, your worship in this honorable court, and not telling the truth, your worship.